Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba kaphi yona nceke yona thini nceke thini emncekweni nayo uyabona nceke umphakathi wonke waneme manje bambona ubaba ukuthi useyi-ambassador mangelegendi manje nceke uyaza nceke nceke nenkulu ibhabhashophu yokugcina emhlabeni wonke umuntu-ke akayisaphothi-ke ilegendary buke nje basenza sibe kanjani wakambona babethe ikhehle nje ubani legend pa galleria ikhehle abashiya umfana na-16 Eyo Sanman. Iyaya ngasekandla. Nisebenzela toto. Kubi lapha enkandla bengicela mfowethu bengeke baphathe abagibeli bakho. Ke sithi nje shuyi lapha enkandla bazobuye mhlawumbe sibuye ke ntambama hayi kushubile enkandla. Awu ngeke uyaqaba awudlala kaphela siyonzana enkandla ngeke baba shayi siyonzana enkandla Benkandla manje futhi siyonzana lapho cha hayi ukuthi mhlawumbe ngikhuluma kabo baba yeah kodwa shayi imoto driver sichakeka sibe emsebenzini shothi mina ngidalela uke enkandla hayi kuzofanele ubekele sesiyaza manje hayi ke sizokhuluma nceko akesishaye la nceko ungangisi phela inkukhu ebingayiphethe kahle yayisiba nje manje nceko ngiyabongela nceko ukuthi ingoma yakho futhi enza kahle kakhulu mfowethu Maredo Monisa number 10 umphakathi ukhombisa okukhulu kungisanda welimi ngazi mfowethu lento ezomongameli kumina mfowethu umongameli ubukisile nami umuphi lo mongameli ongezomculo hayi ngizowani ngikhuluma ngoselimi mina wenzeni manje useleni ngikusakhulu ngami uzakwenzeni mfowethu beshintsha ngqongqoshe bakhe nginethemba lokuthi nami uzongifaka ngibe ungqongqoshe ya ngoba ngimsizile leya muntu uyazi mfowethu umuntu uyayabongwe umenza into enkulu ya lim alilinde ucingo lamongameli ngithi mhlawumbe uzofona lutho uyakhumbula kunebheli ya ngiyakhumbula ezefika ngehelicopter lami ngiyakhumbula yimina owayefonela i-office lakhe ngasho ngathi amabhano yawahambi ngenzela ukuthi whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba kaphi